Siyabingelela-ke bantwana bethonga emagumbini amane omhlaba lena esibukela khona. Lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and Podcasting. Kwazi kwayintokozo-ke nenjabulo ukuthi siphinde sihlangane futhi kwenye episode, kwesinye isiqephu engithemba nengikholelwa ukuthi nizosithakasela, nifunde kusona, niphinde futhi nishare njengoba ngihlale ngi-encourage ngiyikhehla lamakhehla ukuthi i-content yethu asifunde ukuthi siyispread, siyishare ukuze sivule amaningi amehlo ngale content yethu. So kulaba abasha abasanokusijoyina, ngibonga kakhulu ngiyikhehla lamakhehla ne-team yeNdalo Media and Podcasting. Yabo ngiyancuncuzwa ningakhohlwa-ke ukuthi sinama-membership packages akhona kwindalo Media and Podcasting. Umuntu uyakhetha either upackage 1 ozomkhokhisa u-79 rand njalo ngenyanga, okanye kube upackage 2 ozomkhokhisa ulokhunjana u-179 rand njalo ngenyanga. Ngesikhathi kubhilonga kwenye lama-packages kukhona izinto, ama-privileges owa-enjoyayo ayo i-program le esikuyona anga-enjoywa abanye abantu, ngoba kuzohamba kuhambe kube khona ama-video strictly akuzoba wama-members athize ngokwezigaba zawo, kungabi into ya-general yawona wonke umuntu. So ngiyanikhuthaza-ke bantwana bethonga futhi ngiyanicela nje, ngiyanxusa ukuthi anike nithathe i-membership sikwazi ukuthi siyikhulise i-channel yethu, siwukhulise umsebenzi wethu uze ufinyelele kuleli zinga umkhulu Gwabini afisa ukuthi ufinyelele kulona. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bantwana bethonga, ngicela singene kwi-topic yanamhlanje. Nikhumbule ukuthi siqale into esiyibize phecelezi nge-series, ukuthi ngithe ngizoloke ngibuya sijula kabanzi ngalomoya womndawo, ukuze ngenhloso yokuthi siyitadishe lezi zinto, sizifunde lezi zinto. Uthi nawe next time mangabuya kumelapho thize esho ethi kukhaleleka into ekanje, kube ukuthi usekhuluma ngento oseke wayizwa, ebese uyakwazi ukumbuza imibuzo ephusile, imibuzo ezosiza yena umlaphi, isize nawe ukuthi kwenzeke into ekuyiyona, ingageji into yena enisuke nizama ukuyilungisa. So kubalulekile-ke abantwana bethonga ukuthi silalelane. Ngicela manje nisuse nje yonke into engase ikuphazamise eceleni, ngoba namhlanje ngizojula kakhulu-ke ngawo umndaba. Kodwa ngithande mangabe sizo-recap kancane ukuze ukuthi umuntu oqala nje ukubuka ukuhlangana nale video asheshe yabo abe sezingeni lethu thina sesikade siwalandela ama-episode amkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali. Sikhulumile-ke bantwana bethonga ngomndawo, sawuchaza ukudabuka kwawo, sawuchaza imvelaphi yawo umndawo ukuthi kunzima ukuwukhomba uthi uvela endaweni ethize, kodwa into esinesiqiniseko sayo ukuthi imimoya emisha, imilingo emisha, iy'nkolelo ezintsha, izipho ezintsha, imimoya emisha engenelele emndenini yethu, imimoya ekade singenayo thina, efika nalabo bantu-ke abafika bezokwenza izinto ezahlukahlukene emndenini wethu. So leyo moya sikwazi ukuthi siyilungise endaweni eyamanzi kakhulu. Ngazibala-ke iy'gaba zamanzi ukuthi sinamanzi empophoma, sinamanzi emvula, sineziphethu, sinemfula egijimayo, sineziziba ngokuhlukahlukana kwazo. So yonke lezo zigaba zamanzi ziyasebenzelana uma ngabe kuzolungiswa lo moya esiwubiza phecelezi ngomoya womndawo. Ngaphinde ngachaza kwividiyo yethu edlule ukuthi lo moya womndawo waziwa njengomoya oqhamuka as feminine spirits, feminine energy. Ngasichaza isizathu salokho ukuthi yingoba ikakhulukazi lo moya womndawo u-involve abantu besifazane kakhulu. Ngiyichazile-ke leyo nto ukuthi abantu besifazane mangabe besilokhunjile besibelethile, sisuke sihleli endaweni enjani,
eyamanzi okuyila kuqala khona impilo yethu khona. Ngaphinde ngachaza ukuthi abantu besimame mangabe bezoshada, ngoba phela usiko lokushada nokuganela into endala, selokhu sathi nhlo into ekhona. So ukathi umuntu wesifazane mangabe eyongena esibongweni esisha, afike nensila yenhlanhla, nemlingo, nama-favours aphuma nawo kubo, azowa-introduce-a emndenini wakhe asewuqala omusha. That is why lo moya uhweba kakhulu, udonsa kakhulu ngesigaba sesifazane umndawo. Ngaphinde ngakhuluma bantwana bethonga, ngajula ngey'gulo-ke manje eziyaye zimataniswe nesigulo somndawo, into esuke ikhaleleke emndawini. Ngakhuluma, ngawathola ama-comments, amanye ama-comments ehlekisa, amanye ama-comment bandla abebuhlungu ngoba ngike ngabalula ukuthi ezinye zey'gulo ey'jwayelekile uma ngabe umndawo uphakama noma ukhalela usiko lawo, ile nto yokuthi umuntu uyaye aduke endaweni ayaziyo. Niyalizwa leyo sentence lithini? Umuntu uyake aduke endaweni ayaziyo. Egqilazwa yini? Umndawo, idlozi lendawo elifuna indawo, elifike lizofuna indawo, lisuke selikukhombisa ukuthi kuqhamuka mina owayehamba duke, ngaduka ngaze ngafinyelela kuwena. Ngicela phela ungikhumbule, ungitholele indawo kuwena ngikwazi ukuhlaliseka. Sengikhathele ukudwanguza. Ngaphinde ngachaza ukuthi lo moya lo ispirit sokuthravela lesi, ispirit nje esitravelayo uma ngabe kukhulunywa nge-pilgrimage, yilezo y'pirit ey'njalo. Makukhulunywa ngokufuduka, zisuka lapho lezo y'pirit. Uma sikhuluma ngey'pirit ezazi zisuke zisikha i-refuge, sikhuluma ngawo lelo lokhunjana, lowo moya, lezo zithunywa nalawo madlozi ani omndawo. Ngakhuluma-ke futhi ngokuthi unako ukukubusisa umndawo and iy'busiso zakhona zihlukile. Sengiqala ukungena-ke manje kwi-topic yanamhlanje, kwisigaba sanamhlanje somndawo. Uyabusisana-ke umndawo, uyakubusisa usuwulungisile, kanti uyakubusisa futhi ungakawulungisi, usazikhombisa nje ukuthi mina nawo amandla enginawo, kodwa ubuye ukuphuce lezo zinto. Ngobani? Usuke usaney'kweleti zakhona ekufanele ukuthi wenze njani? Uzigcine. Uyabusisana-ke bantwana bethonga umndawo, izinto oy'phiwa umndawo ilezi zinto osuke wena, abantu abaseduze kwakho, nawe qobo lakho uzazi ukuthi ayi cha, kona bengakudeserve-ike lokhu, kodwa uzithole usunjani? Usunako. Yizipho eziyay'qhamuke-ke nale mimoya yomndawo. Uzokhumbula ukuthi enene lezi zipho ziba nkulu uma y'fika kuwena, ukuze wenze njani? Unconywe left, right and center. Yile nto eyayenziwa ila bantu bakudala ababefikela emndenini abangayazi, babefike bahloniphe, benze imisebenzi yasekhaya bayenzisise ngokukhulu ukuthembeka. Ngobani? Babefuna ukuthi banconywe ukuze bathole indawo, baqhubeke babe nendawo yokuhlala. Konke babekwenza ukuthi thuthu kube ngaphezulu kwalokhu abacelwe ukuthi bakwenze, ukuze banconywe, bageyine i-trust la, babhilde i-trust. Yingakho lawo madlozi nalezo zithunywa ezihamba kakhulu nomndawo, uma ngabe zikublessa wena, zikublessa ngale ndlela yokuthi kufanele unconywe, kubukwe wena. Ngoba nabo impilo ababeyiphila babefuna ukurecognise-wa emndenini emisha abafikela kuyona. Ake sithathe umzekeliso
womuntu oyogana. Umakoti omusha nje uyaye afike emndenini enzisise izinto enze okungaphezulu kwalokhu okulindelekile kuyena. Ngobani? Usuke efuna ukubuilda le relationship, usuke efuna ukungena azuze iy'nhliziyo zalabantu balo mndeni wakhe omusha. So loyo makoti uyothi noma esehambile emhlabeni sekwadlula isikhathi, uyothi esekhalela ey'nganeni zakhe ukuthi azimlungisele. Uyobe eseqhamuka kanjalo-ke nakuyena, kube khona izinto ezinjani eziba yizipho ey'thize azipha abantwana bakhe esazikhombisa ukuthi ngikhona kodwa ngidinga indawo. Lezo zipho eziyokwenza ukuthi abantwana banconywe, kube izinto abangazi-deserve-i, benzelwe izinto ey'nkulu eziyizipho ezivesane y'qhamuke nje. Lisuke lisayikhombisa-ke lelo dlozi noma lowo moya womndawo ukuthi ukhona. Ebese-ke kuhamba isikhathi uma uwumuntu odembeselayo, ebese uyaqala kuyakuphuca iy'nto zawo. Ngake kwenye amavidiyo akudala ngake ngenza umzekeliso ukuthi kuyingozi-ke uma ngabe uzophucwa yile moya hlampe esingayibiza ngama-marine deities, marine spirits, marine energies. Ngenza umzekeliso ngey'khukhula, ngathi iy'khukhula ziyona, zifike y'suse indawo ziyi-destroy-e. Uthi uma ngabe usuyibona ngakusasa, uthole ukuthi ungaphika ukuthi bekukhona i-structure bani ezinhle kanjani la. Nasempilweni yomuntu-ke owengamelwe kakhulu yile mimoya yasemanzini. In this case-ke sikhulume ngani? Ngey'dlozi lendawo, umndawo. Nawe empilweni yakho-ke ukuhluphula yonke into kanjalo, kuphikwe ukuthi wakwaba nezinto ey'thize until uwulungise umndawo. Uyi-energy-ke ebucayi kanjalo kubantu abadala, abantwana bethonga. Mhlampe nje-ke ngithathe leli thuba ke encourage abasha kule channel ukuthi ba-like, ba-subscribe, baphinde futhi bajoyine, bathathe i-membership. Kuneya 79 rand, kuneya 179 rand. Imali eyayibanjwe kuwena ngenyanga, u-YouTube asiqoqele yona siyi-channel, ebese siyayisebenzisa ukukhulisa i-channel, sikhulise umsebenzi wethu. Siyobonga kakhulu bantwana bethonga uma ngabe beqhubeka abantu banda abalokhunjayo abathatha i-membership. Sibuyele kwithophikhi-ke yethu, sisakhuluma ngawo njalo umndawo. Uyabona-ke uma ngabe uzoqala ulungisa umndawo, enye-ke yey'nkinga ongeke uze uy'hlukanise nalo moya. Hhayi umndawo uma usuqala ususebenza kuwona, hhayi umndeni uqhekeka phakathi. Yabona ikakhulukazi le mindeni le esanabantu abadala, ogogo nomkhulu. Uma-ke babona nje ukuthi umzukulu wabo usuyakhaleleka lo moya, uvela kakhulu kumzukulu, hhayi uzoqhekeka umndeni. Ngoba I think emoyeni yonke esengamele, umndawo iwona moya okubuza imvelaphi yakho. Iwona moya okuthatha ukubeka ebaleni kini. Iwona moya okuthatha ukubeke kwisizwe obhilonga kusona ngokukhulu ukushesha. Iwona moya kuphela othi uma ngabe ulungiselwa uqale uveze amahlazo enzeke emndenini. Uveze amahlazo asendulo abayitshela abantu abadala ukuthi asagqibeka. Kodwa mhlazane kwavuka lo moya womndawo, kwakhona abakhalayo emandaweni, bathi sifuna ukulungiselwa iy'nto zethu. Awuyilungisi izinto ungakambulelwa ukuthi zonakala kanjani. Akuvesane nje kuthiwe hhayi kukhaleleka umndawo udinga ukulashwa. Kumele uqale umbulelwe ukuthi konakalaphi la, umbulelwe ngamaphupho, ngey'bonakaliso. Umndawo uyawuqhekeza umndeni phakathi, ngoba before ulapheke kunezinto kuzoqale kuphindele emumva. Kuzoqale kuphindele emumva endulo.
kuyokwambuleka amahlazo asendulo aphathelene nemvelaphi yomndeni wakho, yemvelaphi yakho qobo. Hhayi, ngathi angizwa kahle abantwana bamoya. Ngicela ukuthi ngiphinde ngiyisho le ngoba ijulile. Kuyona yonke imimoya esiyilungisayo, thina esizalwa ngowesifazane nowesilisa, thina esiphila ngaphansi komthunzi welanga, thina esisanganeno kwethuna. Awukho umoya oyokwambula amahlazo akini njengokuqala ulungisa isimo somndawo makuvuka kakhulu idlozi lomndawo. Umndawo u-expose yonke into. Uma ngabe kwaba khona uma ngabe kwaba khona imimoya yokungaziphathi kahle ebazalini bethu, kogogo bethu, kokhokhokazi bethu, mhlazane uqale ulungisa umndawo, wonke lezo zinto esingayibiza ngamanyala ziyavela kumndawo. Mhlawumbe omunye uyayibuza ukuthi mkhulu Gwabini, uyakuphi nalento? Ake siphinde-ke manje silungise le. Angithi nizokhumbula ukuthi le imimoya efike nabantu bokuhamba, imimoya efike nabantu abasha bazongena la. Ziningi izinto bantwana bethonga emndenini endulo ezenzeka ngesikhathi ubaba wale khaya eshiya uma wale khaya emshiya nomfana owayelusa, emshiya nomfana owayelokhunja, owayethathwa nje njengo-boy boy nje, njengo-garden boy ngolimi lesimanje wale khaya. Ngesikhathi ubaba wale khaya eshiya lo mfana nomama ehamba eya kosebenza kude, kuningi izinto ezenzeka la. Mhlazane umndawo wakho koba kuvukile umndawo, unga-expose-anga izinto ey'njalo, ukuthi umama nalo muntu wokuhamba basala benze njani uma bengekho. Iwona mndawo-ke, uma uzokuthiwa umuntu ulungisa imndawo iyakhaleleka, kusuke kufuna ukwambuleka i-healing, kusuke kufuneka i-healing lapho, kusuke kufuneka ukushweleza lapho, kusuke kufuneka ukuthi ku-acknowledge-we leyo maphutha naloko kungcola okwenzeka. Yingakho-ke umkhulu Gwabini egcina ethi awukho umoya oyingozi noyodunga umndeni njengokuthi kuvuke isimo somndawo ekhaya, ngoba umndawo yonke into uyibeka obala. Mhlazane wathinta umndawo, wawuthintisisa kade ukuvukelile. Baningi abayozibona ukuthi akubona abala. Baningi abayozibona ukuthi akubona abala. Bangabokufika, abasemazweni angaphandle. Uma ngabe uthinta ngampela-ke umndawo, uphethwe umuntu owaziyo. Ngoba ilona dlozi, iwona moya, isona sithunywa esi-worried, esi-insist-ayo ekuthenini kufanele i-identity yomuntu iphelele. Konakala ileyo quest ye-identity umndawo, ogcina usu-expose izinto ey'ningi before ulapheke uqale uhliphize yonke into uyibeke obala. Umndawo kuphela owenza leyo nto. Uze umuntu ebuya ethi, mkhulu Gwabini, emva kokuthi ungiphakamisele izinto zami silungisa umndawo, hhayi ngithole mina ukuthi kahle hle ngowaseMalawi. Umndawo unamandla okwambula leyo nto, uyilungise. Kuningi okwenzekile bantwana bethonga. Miningi imindeni ekufike omakoti abasha khona, kwaba ukuthi usize ngaye la, usebenze ekudeni. Lo makoti omusha wagcina esala nobaba kamkhwenyana isikhathi eside. Kwakhona izinto ezenzakalayo bayifihla phakathi kwabo bobabili. Kwafika isikhathi sokuthi badlule emhlabeni, nemfihlo.
Kwathi ngokuhamba kwesizukulwane, wavuka lo Mndawo ukuthi angihlalisekile mina. Njengoba uvuka lo Mndawo, uzokuxoxela wena ukuthi hayi bo, la wena uyi-product wena, wazaleka kanje. Lo baba othi uyena ubaba wakho, hhayi, wena kahle hle uyingane yalo baba kababa wakho. Umndawo uyingozi uma ngabe uzohamba ufike kuleso sigaba. Kuye kube lula kulama-families asayintsha, yabona lama-families amasha othola ukuthi abekho ogogo, abekho omkhulu, abekho obani bani. Ngoba konke kusuke i-information entsha kubona, engasekho umuntu abazohamba baphoyinte ama-fingers kuyena bathi, hawu kanti awusho ukuthi kwaba nje. So bantwana bethonga, eminye-ke yemoya ebucayi le, futhi isikhathi esiningi lento seke ngayinothisa kulamakhaya asanezalukwazi nogogo abakhulile. Uma ngabe kuzovuka ingane ivukelwe ilo moya lo womndawo. Leyo ngane baye bayicindezele, le mindeni enama-secrets, iyayicindezele, ingafuni ukuthi le ngane isizakale kule simo sayo somndawo. Ngobani? Bayazi phela izalukwazi namakhehla lawo ukuthi izoqhuma ilokhunjani. Kukhona izinto ezizokwambuleka esesiy'tshela ukuthi sesadlula kuzona. So, uyingozi kakhulu-ke ngaleyo ndlela umndawo ukuthi before ulungiseleke, uyaye uqale uveze amabibi wonke uwabeke obala kulo muntu osuke uvuke kuyena. Uma uthinta nje udlakazisa nje ukuthi kumele ulindele impela ukuthi konke kuzoba sobala, wonke amavundululu, wonke amanyala asemndenini azohlala kuphi? Obala. Umndawo-ke loyo. Uyawudunga umndeni uma ngabe umndeni vele uney'mfihlo ey'ningi. Wawuthinta nje umndawo, hhayi, nizongangenelani, nizongangenelani. Kuyahlekwa phela ngoba noma kuhlekwa noma kushoniwe, kodwa hhayi ngoba ngihleka ngampela. Ukuthi izinto ey'ningi umkhulu ayaye ay'khulume, angikhulumi ngezinto ey'suka nje emoyeni. Uhambo lami as a self-initiate, yilo lolu belungihamba lungishayisa ey'ndongweni, lungifundisa, lungibonisa, lungambulela izinto ey'kanje. Nami engangithi uma ngambuleka zona ngiy'tshele ukuthi ziyimfihlo yami until I decided ukuthi ngibe ne-podcast ekanje. Engithi uma ngabe sengiyi-relate-a kanje, hawu, ngithola ukuthi baningi abathintekayo, baningi abanjani aba-identify-yayo nalesi simo. So, lo umkhulu Gwabini, ngizocela ukuthi siyibambe la kwanamhlanje bantwana bethonga. Ngiyathemba ukuthi nizoyi-enjoy-a le content, nifunde kuyona. Ebese nizama ukuthatha i-initiative yokulungisa izinto nisakhona nabazali. Ningashiyi iy'ngane, niy'shiye ebumnyameni. Nisakhona, sebenzani, bani active, nilekelele iy'ngane, nilekelele abantwana, ngoba ekugcineni lezo yimfihlo ziyowela kubantwana and kuyoba buhlungu uma seziwela kubona ningasekho. Ebese ziba ama-victims, zihlukumezeke, sezizama ukuhamba abalaphi zifuna iqiniso. Ungavumeli umntwana wakho aze adlule ey'mweni ey'njalo. Ungam-expose umntwana wakho ezimweni ey'njalo. Okufanele onamandla okukulungisa, kulungise, ukuze umntwana mhlazane ungasekho eduze kwakho, umntwana angampampi kakhulu, aze abe i-victim yey'nyanga mbumbulu. Cela niqhubeke-ke bantwana bethonga, niyi-support i-channel ikhule, ni-like and subscribe. Umkhulu uGwabini unifisela konke okuhle eniy'fisela kona. Unifisela impilo, unifisela inqubekela phambili ngaso sonke isikhathi. Kuney'nsuku engiyaye ngikhuphukele ngazo entabeni ngikhulekele nje nina balandeli bendalo Media and Podcasting. Noma ngeke ngibuye ngithi kuwena, hayi bo bengikukhulekela, kodwa kumele nihlale nazi ukuthi ikhehla lamakhehla linifisela okuhle.
Ngiyinifisela okuhle ngaso sonke isikhathi. Angiphathi-ke labo kufika isigaba sokuthi bafinyelele kumina. Ngiyobukisa ngabo ngoba lokho engikwenzayo kusuke kujuleni kwenhliziyo. This is Umkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Asibonane kwisiqephu esilandelayo.